bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Kulokuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili Gezo mina kuveza uNtuthu kaKhumalo bathi ilasbo namagumede mhlawumbe makuthi usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nazi ukuthi makulesikhathi suke sinithatha sinibeka ezenzakala lapha nesizweni sikaMaskandi ke mangabe sibheka lapha okuzona ezihamba phambili lapha sibheka lapha insizwa lapha ubhekeni kaMaskandi insizwa lapha iMomozi owaziwa kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana njengokudelela lapha nokudedela ama-clip ahlukahlukene asuke lapha alungise okanye mhlawumbe gadla okanye mhlawumbe ezidlale lapha kubacula abathile. Ngiphethe iclip kaSimomozi lapha kade gadla kwinsizwa embili ezasemkhomazi lapha uBahubhe kanjalo lapha nensizwa yasempangeni uSaliwa lapha kuningi akukhulumile lapha uSimomozi ngale ukuthi esiloku sikhuluma kakhulu awuvele ubambe nayi iclip nisiphathe kahle nibe nosuku lumnandi. Mina sengiphuma kanjena nisale kahle bye bye. Yebo iMomozi engabe ubani wayebolekele likewu eloBahubhe uBrentwood waphela nawash umuntu wama-tracksuit lo akhona yabona wayesejabukile emathangeni awujwayele uBrentwood wayesejabukile emathangeni ujwayele ama-tracksuit nalesi sigqiki uSaliwa ngathi induna thizeni nje yasehostela nakhona ihostela le okuthiwa bangena abafazi Saliwa yabona makuthiwa wafika ka-standard 2 hayi ngabe wafundi waqeda umuntu afika ngisho standard 2 lo waphuthuma ingoma.